Uma nikhala ngendlala senza njalo bese siyafezekisa isithembiso sethu. Angeke bingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelelo steteleki intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmodi kuso leso sigodi. Ngikubingelela bukhoma kwisteteleki media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo sibhalelwe usisi uBuyi othi nithathe isteteleki ikhona inkinga futhi inkulu ephakathi kwami nomakhelwane wami. Asazi ukuthi kungalungiseka kanjani kodwa kwakho ukuthi ungasayindawo uhambe nami bese usho kanje uthi asambe mbukeli. Xoxo. Yebo mama. Njani? Siyaphila njani nina? Siyaphila. Yebo. Igama lami nguSteteleki Mangi wakwaNdlovu Isibongo khaya kuseMelmodi. Kunodaba abangibizele lona njengoba ebone usisiza sizosiza abantu uma besuke beneyinkinga namhlanje ke sizela ekhaya ukuzodinga idudaba oluthi alifane nalokho. Angibonge nje sisi ekade ngifuna ukusho ukuthi umfana ngazi njengoba nize ngodaba enze ngalo nje ukuthi ungishuthela. Oh okay. Angazi ukuthi eyokungishutha yona iphumaphi. Okay. Ubuyi ke ngoba uyazi ukuthi la ekhaya akawubeka umcondo ufunani legcekeni la. Ngifuna izwe likubone imake sisibuye. Imake mawami ngiyacela ungayichazi le yamakhamera. Mina njengoSteteleki angivumelekile ukukhuluma engekho amakhamera. So ekuphoqa ukuthi noma ngabe kuthiwa yini esiyikhulumayo iyaqoshwa ukuze kusasa kungabi bikho kuzophuma kungilandele noma nithi senilinyazwe umuntu ofana nami. So uthena ke uBuyi ninenkinga eninayo nobabili ucela ngizomhlalisa phansi nikwazi ukubonisana ukuze sizwane ke sisiwami. Yebo. Kunye efuna ningenzele ko. Akahamba uBuyi namakhamera wakhe okusho ukuthi nobuya senibuya kahle nokamakhamera engekho phambi komzi wakhe. Inkinga mama mina ngeke ngikwazi ukubuya. Kusho ukuthi sekomele kuze yena ikube yini nobabili. Ngingasekho mina ngoba bakuhamba wona nami ngiyahamba. Angiyindawo ngifuna izwe likubona uthi unjalo ukungcola kwakho konke okwenza kumina ngifuna likubona izwe. Hayi ngokumhlonipha ke ngoba khona abantu ohamba nabo. Ngizonivumela ukuthi ningene. Kodwa ngininika isikhathi esincane 5 minutes mkhulu. Siyacela. Ningangena. Mawami angibonge nje ukuthi usikwazile ukusimukela sangena sahlala phansi. uBuyi nguye umuntu okuyo ongicelile ukuthi Steteleki ngicela uhambe nami size kumakhelwane wami nginenkinga yokuthi mina naye asizwani. Inkinga enkulu ke bengisamangele ukuthi njengoba eselendlini yami nje ubekwa yini ngoba wathi ngeke yaphinda ubeka umcondo legcekeni lami kusangimangazile kwayeloko nje ukuthi angene sengena namakhamera emzini wami kubenazi kahle ukuthi asibhekana. Angikaze yini mama nibe nizame ucela omunye umuntu ukuthi anihlalise phansi noma omunye nizwana naye banganini nizwama ukuyilungisa lenkinga ngaphambi kokuba ifike kumina. Angisibona ngakwayisidingo ngoba ngendlela phakeme ngayo angisibona ngisidingo sokuthi ngahlala phansi naye ngikhulume naye. Ngabona kuvela kunjalo akube right nje ukuthi akuhleli kunjalo phakathi kwethu. Omunye abhekele nomunye abhekele. Kodwa ningomakhelwane nje. Akusizi ukuba umakhelwane kwethu ngoba manje uma singezwani kusho ukuthi sogcina sesishayana phela ngoba naye uyagulela nami siyayigulela sihlaza sobabili. Oh okay. Kodwa usibizile namhlanje. Asizwe sesibuye kwenzakaleni. Ngifekile. Njengoba ngicele usisi ngambhalela ngamcela ukuthi azoxazulula inkinga yakho nami. Ingoba wena uhlekisa ngami kuze lonke. Uyahlekisa ngami ukhulume ngami kubangani bakho. Babuye bezongitshela. So manje sengikhathele ngoba thina besizwana before. Kodwa ukuhamba kwami ngiyosebenza ngamaphumulo. Ngiyabuya sengiyagula. Sengiyahluleka ingane zami za break esikoleni. Sengiyagula. Wena lokho usukwenza inhlekisa ngoba mina angisakwazi nokuthi ngilekelele izingane zami esikoleni ngezinto zesikole. Wena unokuthi uze kumina ungibuza ukuthi nikwenza kanjani. Ububiza ingane yami eyodwa le ndale ungayibizi. Ubiza ingane yami eyodwa uthi ibomvu njengawe. Wena wofuna ngenze njani? Phela ufala kuyinaka zombili nami ungahlekisi ngami ungisize uma ukuthi khona la ufala ukungisize khona ungisize. Impilo enye into impilo noma mhlawumbe uzojabulela ukuthi ngiyafa. Okusho ukuthi mina ngisibhedlela kwafuneka nginakane nawe nginganaka umuzi wami mina. Yena nto kwafuna ngiyenze le. Kusho ukuthi vele ubuyi kwamina nawe sizwana kithi. Asifani vele ubabizeleni ke pho manje. Isona sizathu ke ngikubizela ngifuna ukwazi ukuthi inkinga yakho kephi wena. Hayi ngifuna kuhlale kunjalo ngoba wena owayeqala indaba ngithi kwalahle kumshanelo ngale wakho wena wawuthatha uphosela kwami
Yingakho ke nami ngadecide ukuthi ongale nami njengoba ngala kanje asingaphindi sihlangane. Imani ke wo uma nithi kunalabo abangani okukhuluma kubo kufika kuwe yini ungathatha abangani laba bakutshela into uze nabo kubuye bese niyahlala phansi niyakhuluma. Asingenelani and futhi akafuni ukuzwa. Kuphela nje uyabhuqa aphume egcekeni angibhuqa. Angibhuqa memeze antazi igceke lonke. So mina kubi mnandi kumina kuba buhlungu ngoba phela nami bengiwumuntu ozamayo azaphume nemsebenzi ezamela izingane. Kodwa kulokho sesizakala kusho ukuthi akazange azazabe umngani wami from the beginning. Kusho ukuthi nje bebukisa ngoba ngisho ukudla besidla ndawonye mayiphekile ngiyaphakela naye angipheke apheka. Okay. Mina ngifuna ukuthola kahle la. Yini lena eyadala ukuthi nize nigcine ningangenelani? Ukukhulumana kambi, ukuhlekisa ngomunye, mase hlekisile niyabuzana yini ukuthi sifike kanjani kule nkinga? Ngathi ngimbuza wavele walwa nami. Hayi mina ngizophendula ke lapho ngoba yena ngiyabona ukuthi umane igwegwese eshona lena le. Uyabona umuhlelo unabangani abayinqwaba. Yeah. Mina nginabo abangani. Yena une crew. Ethi mekhuluma nayo kuyona ibiphindi jike izotshela mina. Nami ngigcine sengidecide ukuthi okay, okusho ukuthi angimiyeke kanjena ke kuhlale kunje sibe singasakhulumisana. Ngoba naye unabangani. Manje uma sinabangani mina usho abantu la bengisonta nabo. Impela bona kusabangani. Angithi kwabona abasonta nabo bangani. Futhi yibo yini labo khuluma kubo nawe bezongitshela nabantu bakhe bafika la endlini baxoxa. Bese babhinqa bahleka bakushawa ingoma phezulu idlala imigqashuko kombhinqo ngibhinqwe mina. Yini uzizwe wena ungathi kusuke kubhinqwa wena? Zinkulumo zini kanti lezo oyibona wena ziza ngakuwe suke zinegama lakho yini? Baza baphume ngisho emnyango bathi soke sibone. Basho ku. Basho kumina. Ngize ngilunguze ngewindi lapha. Zisuke zinegama lakho lezi nkulumo kusuke kusho kuthiwa buyiso ke sibone. Noma basuka bayisholo nje beyikhuluma. Akancane ukusho igama mama. Alikhiphe nje. Alikhipha kancane ngalisho. Yabona ke lokwakushoyo akukho. Inkinga nje indlebe yakhe namhlanje iyayithanda indaba zemizi yabantu. Awukwazi ukuthi uhleli kwakho uzonqaka indaba ekamakhelwane. Kusho ukuthi mina ngeke ngisahleka namuntu kuleli gceke. Ngesimanga sokuthi nje yena ngikhulumisane naye umakhelwane wami. Yena uba ngaba kuthobize nina situfuze befune kathi mefika nani anichazele konke okwenzakala ukuthi njengoba ngila nje kuno 1 no 2 no 3 wena ngabe uyachaza ukuthi sohlala phansi silungise lenkinga angathi mina ngiye ngimemeze ngegama cha hayi ngiyamemeza ngithi uyahlala nabangani bakho la uphuze mase ujike uyangimemeza hayi kusho ukuthi sekuhamba ngenye indlela ngoba notshwala lobo kade ngabiyeka ngithi ubusaphuza ubiyeke nini kade ngabiyeka utshwala ubiyeke nini utshwala ngabuyeka kudala ngabona thapsi ngoba ubuphuza ungimemeza kade ngabuyeka ubukisa ngami bangasebenzi ngihloleka umphendula kahle kahle wena uzongihlaza phambi kwabantu bamakhamera ukuthi mina ngiyafuza abantu umhlaba wonke fanele kwazi uyenzelani lo umakhelwane ubona phela lesizobakha manje lo angithi ngifuna ukubaza abantu uzukwazi ubona phela lesizobakha wena uyibona iphutha lakho wena ngoba phela wena uyasebusa right mina sengiyagula usakwazi ukuzenzela izinto imali ngiyayibona leyo msebenzi lokho ivuka ubusebenza uright uhlekisa ngami lento kanti iqale ngoba ngokukhula ngilele phansi uvukela inyawo ngimnyama ngathi ngisalukaze shwabene wena kakukujabulisa ukugula kwami ngigula ngishwabene mina kusho ukuthi wena uyakubhizi uyagigiyela we maye kusho ukuthi bafuna ngimi-ayine nkosi yami ungayineni bafuna ngimi-ayine phela ukushwabana lokho kushoyo webuyi angizanga kuleli theku uzo-ayinana nawe mina kuleli theku ngeza ngoba ngizothi wena yakhombisa ukuthi awunalo uzwelo hayi nginalo kusho ukuthi vele hayi nginalo hayi uzwelo nginalo inkinga wena uphakeme yabona umuntu uma ephakeme awukwazi ngisho ukumsiza angaze uphakeme wena ubongenza udululu wakho wena inkinga uphakeme wena ufuna ngizwe ngawe wena kufanele ukuthi uzwe ngami mangabe kufanele ukuthi ngizwani yamuzwa ngiyamuzwa inkinga asizi ukwazi ukuyilungisa lento manizojijelana ngamagama nikhipha izinto ezingekho zinhle nyajijelana
siyavuma-ke kwenzeki kanti kusukaphi kahle ngoba angiyiboni ukuthi sengaba yinto eniyicabanela kangaka ukuthi omunye ugulile omunye wasebenza omunye wangasebenza kuqalephi kahle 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 lento iqale ngey'ngane ubuya kafuni ukuchaza iqiniso njengoba kahle emane egxila nje ey'ntweni ezingathi shu kufuneka lisho iqiniso ukuthi kuze kube nje uyena okwathi ingane zixabana lapha phezulu eduze kwakwakhe ingane yakhe ixabana neyami zibanga indaba zesikole indaba zabo yena njengomzali wayengena akazange abe umzali ukuthi akhuze uthe nami ngizwe ingane zijikijelana naye ephendula njengomuntu omdala nami ngaphuma-ke ngoba phela ngangeke ngihlale phansi nami ngiyintombi yakithi ngiphume emakhaya ngaphuma nami ngajikijela kwakumele ngenze njani wena wawujijelelana enganeni ngoba kwakumele uyikhuze njengomzali ukuthi musana ukwenza ukuthi noma musana ukukhuluma ngamagama ukuthi behlukane yini esedala ukuthi ujikijele usho ukuthi wena wasuhlanganyela angithi phela kasekugigiyelwa nangengane yami angithi ngoba uyavuna akafuni ukuvuma iphutha umzali emevuna usuke evuna unemvuno ey'nganeni kwakufunekela mebona ukuthi iy'ngane ziyaxabana athathe uswazi ayishaye zombili yes hhayi ukuthi kube uyena ongena into ey'ngane wangena nawe ngoba nami ngangena-ke phela mina ngangithi ngifuna yena unini wafuna useyongena endlini wafuna mina ngangifuna wena sengiyabuzwa ukuthi uthini kanti wafuna mina ngangifuna angikusabi hayi bowoza angikusabi ubukisa ngoba nakubona abantu mina ngangilungelo mina iyafunda ingane yami kusasa uzoba wutho khululeka-ke ma zonke zizoba wutho ingane yami zizofunda amanje bebhala kodwa uyaba i-chartered accountant mina ngihlanganaphi ngihlanganaphi siswabantu kuyo yonke lento esho ngihlanganaphi azange ukuzochoma ngihlanganaphi kuyo yonke lento ngitshelayo wena wafanele umdono ngisale kule gama lokuthi uphakeme vela ngikusabi mina ngakushaya kodwa yimani wo nibakushaya mani bazothina abantu bebuka omama badala impela nje bandise kuwusatu santo ongaphathi ongaphezulu hayi buya ushonga ukuthi sizolwa la azimbe ziyetsheni ungcono ngoba uyambona sisuphakeme buya ngicela uhlale phansi uphakeme kumanje umile emzini wami ukhohle ukuthi umzi wami lo ngicela uhlale phansi mama akwazi phela ukuthi singaphathiswa kwey'ngane ey'ncane sesiyalwa manje nje sukunwa woza ngikusabi iy'ngane mayixabana ngcono mina ngigundana nesalokoze sishwabele kodwa nkulunkulu wami right nginjalo hayi ngizothatha i-ayini likhona ngik-ayini esisi wabantu uyeke ukushwabana buka nje namanje awulaleli khombisa khona ukuthi une-proud yini nisebenzise la magama ukuthi nilokhu nicishana ngamagama nibadala ningoma bey'ngane okumele niyikhulise ngesibonelo noma niyikhulise zibukele kunini zizofundani iy'ngane bayibone ukuthi ukuze kulunga izinto bele kusukunye kuthiwa woza angikusabi kanjani sifika kanjani senini sifingelane emaqubile emaqupha ngokugula kwami wena wakhohlwa ukuthi mina ngangakuthwala nawe ulimele umlenze wabukisa ngamabuka izwe lonke wangithwala ngilimele umlenze ekugcineni wena wangibiza ngani awungibizanga ukuthi engisaya lapha kakhonkolo songibiza ngokhonkolo wena awungibizanga kanjalo ngitshela balokho wawutshela abangani bakho labo ohlala nabo Ubani? labangani bakho ohlala nabo abangani bami la ngisonta nabo okay ngibona impela yimani umbuzo wami okhona uthi bebunjani ubudlelwane benu phambilini ngaphambi kokuba-ke sifike kuyo yonke lento yokubizana ngokhonkolo yokuthi wahlekisa ngami ngigula bebunjani nje ubudlelwane benu phambilini-ke ekuqaleni benixabana yabona mina sisi ngikuchazele nje kahle ubudlelwane bethu bebumunandi ubepheka ibhodwe lapha kwakhe aliphake sihlale phansi sonke nengane sidle nami ngipheke ngiphake ngimemeze woza sizodla kwavuka impethu ngoba phela uma unempethu nempethu mawubona abantu beyihlale beyixoxela nje ucabanga ukuthi kukhulunywa ngabo hayi yami besiphila kamnandi kabi naye umakhelwane wami njengoba sekunjena nje namhlanje kuyangijabulisa yini mase kunje mina kuthanda ukuze kungijabulise ngoba yonke into eyibheka kumina yayisho njengoba ngichazile kwasekuqaleni swayezadlala ingoma so angigigiyelwe amaseyishayela iy'nto zakhe aphumele eminyanga azangimemeze ngegama athi sobona so konke
kodwa kwaku-right kwasekuqaleni njengoba echaza kwayena ukuthi besiphakelana sidla wathatha iy'ngane zingithatha njengo-anti uma engekho godule emafami ngiyaba-check-a ni-right nami ezami ay'sele zodwa ay'buza ukuthi hayi bo ni-right nidlile niphekile so nje bekuyileyo nto safika isitha inkinga manje akekho ofuna ukuvuma phakathi kwenu ukuthi safika kubani lesitha Angibuzeke safika kuwe noma safika kuyena kuyena umama ukuthi uma mina ngidlalela umaskandi njengoba ngiyithandela umaskandi ngithi umaskandi uyawazi ukuthi uma ukhuluma inkulumo uyiqonisa ngqo emntweni yena usuke ehlatshwa yini lapho ngoba kusuke ngive kusho kuyena suke kuyingoma kamaskandi phela seyikhohliwe yini seyagegela oh ngamanye amazwi wena buyi angazi mina ngiyakwazi oh okay ngamanye amazwi wena usukuzwa izinto ezenziwa umakhelwane wakho ngapha bese uyayigqokisa zona isla angiyigqokisi kodwa kusuka amazwi yini phela lezi ngoma suke edlala zibe zincamane nshenga ku ehe manje nizophilisana kanjani ke ekuthenini kumele kube nezingoma angayidlali ukuze wena uzoba right uzoyiphila kanjani leyo nto ngoba phela ingakho ngibize wena ke sisitetelwe uthi ngicela uzongilokhuzela ngoba phela wathi ngingaphinde ngilibeke unyaka okay sesiphela u2 years zonke sengifikile ke mina siteteleka ngithi ngize ukuzonisiza ngiyakuzwa lokho manje mina ngizoyishintsha kanjani ke ingoma zikamakhelwane ukuthi abe nohlobo lweingoma ezinye ayidlalayo ukuze wena buyi uzoba right kusho ufuna ngidlale igospel sisitekele izwe nje sengizosonta phela manje ngesimanga sikabuyisile maki mina ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi iyiphi indlela eyenza ukuthi ezokwenza ukuthi ugculiseke ngithi manje ingoma zakhe eyijabulisa yena ziyakulimaza wena kodwa ke kunento le eyamenza ukuthi angingaphinde ngibeke unyawo wakhe ilento engaziyo engifuna ukuyazi ukuthi wayekushiso yini ngoba manje mina ngiyathanda ukubuyisana kodwa inovelanti angibukele phezulu angithi phela uyasho ukuthi nanixabaniswe ingane wena wawuthatha iside lengane yakho wakujikijela ingane yakhe ngamagama kwawumhla nixabanayo ke nina nobabili kodwa besihleze sixabana kulona lokho beniyixabane phambilini sixabane nje kuyiphelele futhi sibe right kanti okunjani lokho kungapheli ke namhlanje lokho ngifuna ukwazi inkinga ukuthi wasuke wathinta ingane yami ayaziyo ukuthi iyayithulela ngoba yena yakhe ezakhe azi ukuthi ziyamaqanda kuyena umzali nomzali uneqanda lakhe wathinta ingane kwangafanele ayithinte nami ngadinwa kakhulu ke ngabona ukuthi useyangijwayela lo mama kahle kahle ngangafune ukuthi sixabane kanje mina ngangifuna siye emandleni sheshe siqede wavele wangena endlini nizoboshwa phela nizobophana nje mase nishone emandleni hayi sasingeke kodwa anikwazi phela ningabantu abadala niyalwa omama bosibanibani nazi iketi ziyabheka phezulu ngangingenze njani uma kuyena osuke angizwa ukusho lokho ngoba ubona ukuthi vele ngiweak angikho right hayi waso right ngalesa sikhathi awukwazi phela ukuthi emzimbeni nawo ukho fit kodwa umlomo wona ube fit angikho right kodwa kuwuba ufuna ufight same time usukuma uma ngenyawo yeah uyena nje uthasile akangisabi angiyithandi lento ephakathi kwenu angiyithandi ayikho yinhle izodala ukuthi ngelinye ilanga omunye wenu makufika isigebengu sigcekeze emzini wakhe angacabanga ukuthi isigebengu acabange wena ongezwani naye emakhelwane wakhe lapho ingane ziyakhuluma zi-right zi-right ingane zenu phoma nje wayini nihlale enxabaneni eyayinganidingi kahle kahle ke sitetele kuyena umakhelwane wami la nje beseze wabiza nina namakhamera ubezothini kimi ngoba ngiyambona naye ngathi iconsi selehlile yini abezoyisho njengomakhelwane ubezothini bekuyisiphi isifiso sakho buyiso ukuthi ukuthi ubizithini sibuyisane asho ukuthi inkinga yakhe namanje nje akakangidingi lesikhathi ashoyo ukuthi awathi ene angingaphinde ngibeke umcondo wakhe la ekhaya sengifika ngihamba nani namanje usazophinda akusho noma siyabuyisana noma senze njani mina ngicabanga ukuthi ubuyingo njengomuntu okuwuye othathele ligcathu ukuze sizobona nathi ukuthi ukusibiza kwakho bekufanele into ngabe uyayisho masibuza ukuthi yini ofisa
obuyifisa ngicathi ubungathi ukuba ubuyimi. Cha mina Siteleka bengifisa ukuthi sithelelana amanzi, sixolelane nomakhelwane wami sidlule enkulumeni eyayingeyinhle saba kuyona ukuze egcineni sikwazi ukuthi sibe right. Hayi ukuthi kube ngathi manje uzobuza yena ukuthi isikhathi sasingaka wangangidinga isona usangidinga yini manje. Cha, angithi la umuntu obonile noma othatha igxathu lokuthi akuyilungise lento nguwena. Engicabanga ukuthi ke lokho kukodwa bekukhombisa ukuthi ubuze ehlisa. Ubungeke ubiza abantu ukuthi abazongenelela enkulumeni ungafuni ukuthi iphele. Ubekuzoze ehlisa. Asikwenzeni ngendlela eright ke. Xolise nawe njengomuntu okuyo kuthiwa waqala wangenelela empini yezingane kanjalo nomakhelwane wakho futhi mesibona isidingo sokuthi axolise kodwa futhi mengasiboni isidingo sokuthi axolise iyobe isisele naye makuwukuthi ubengakadluli nako yokukhona noma akasiboni isidingo salokho. Ngiyaxolisa efikile. Ngiyathemba ukuthi ene kuzodlula konke siphinde sibambane njengakuqala. Angazi noma uyalimukela noxolo lwami. Lokho ukusho kusuka enhlizweni yakho. Yebo. Ngakho nje ngilethile ngoba bengifuna esigcineni siphinde sibambisane njengakuqala. Kuyezwakala Siteleka inkinga kafuthi kunaloko kungixakayo athi ngiyaxolisa ke. Yabona leya nto ka question mark wake uma naba nizothelelana amanzi ayifuneki. Kufuneka nje kube clinic ngiyaxolisa. Sibambana izandla iphele into eyisuswe ingane ngoba kahle kahle kwangayona yethu kwakuyingane. Kwathi ke nathi ngoba kusho sashiso lamagazi njengabazali sayingena into yingane. Uxolo lwakhe uma engangisusela nje lo wake mhlawumbe ngeke ngithi ukulemukela. Ngiyaxolisa. Ngiyabonga ke. Kusho ukuthi makhelwane sesoqala phansi la sasigcine khona. Nawe ngokunjalo uxolise kuye ngoba namagama angekho mahle. Ngiyaxolisa nami makhelwane nangako konke engikushilo kuwe nami ngangishiso ukudini. Hayi ukuthi mhlawumbe ngoba ngangikuqondile. Yobe. Ngiyabonga. Cela nisukumeni ke nibambane ukuze ngibone ukuthi iphele ngempela. Nombili yathi mama ubovu. Ithi ke ayibe inkinga yanamhlanje ngoba sithola ukuthi laba bantu bangomakhelwane kodwa inkinga phakathi kwabo incane bayigqokisa izinto okungafanele ngabe bayigqokisa zona. Omunye medlala ngenkulumo uthi omunye ugigela mina, omunye mekhuluma ngokuthi omunye uthi usho kumina. Uma kukuthi omunye udlala ingoma uthi omunye le ngoma vele uyidlalela mina. Yingobani? Yingoba kwaqala ingxabano yezingane zaxabana zodwa ukunokuba ubuyi kube nguye umuntu olungisayo njengomzali owabona kuqala ukuthi ziyaxabana wafika naye wathela uparafini emlilweni wabhebhetheleka kwakhulu kwangaka. Sithola ukuthi ke nofikile naye ngokunjalo ugcina seyithola esezolwa nobuyi ngenxa yokuthi athekhe umntanakhe. Leya nto ibincane kabi ibingadingi ukuthi singahamba ibanga lokuthi izifike la efike khona namhlanje ethenini abasangenelani abasakhulumisani akasekho ukuthi mekhala kuzwe omunye. Sithola ukuthi ubuyi unalesi simo esingesihle ahambe wabhekana nasempilweni esokuthi angaphatheki kahle ngokwakhe wayelindele ukuthi umakhelwane wakhe abe seduze kwakhe ukumlekelela. Umbuzo uthi ngizokulekelela kanjani vele singezwani noma kukhona lenkinga phakathi kwethu. Siyathola futhi nokuthi nomakhelwane wakho ke waba senkingeni. Uma basenkingeni kwaphoqa ukuthi ubuyi akamsize memsiza kwanamagama avumbukayo ukuthi ayiseshuwo ubuyi ukwasebenzisa njengetemu lakhe lokuthi abuyisele kubi kuyena noma amenze azizwe kabi ngesimo wayekusona ngaleso sikhathi. Ibhlungu leya nto engathi abantu abadala mabephila bengaphilelana iqiniso akuthandeki uma usubona umuntu omdala noma abantu abadala bephincelana befuna ukubambana ngezandla besho ukuba bengaphuma beshayane phandle kanjani ngoba induka ikisi isixazululo kunalokho okoniwe ngomlomo kulungiswa yiwo futhi. Uma kukuthi unenkinga mbukele lapho ngasekhaya yenza njena shayela nenamba la ezathu ukuze thina siyisiteleka media sizoteteleka nawe siza ukuthi singahamba kanjani ukuze egcineni ugcina ukwazile ukusizakala njengoba sikwenzile kobuyi namhlanje sisengakwenza
futhi nakuwe. Mina Sitheleka intokazi kaNdlovu ngisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.